Sanibonani, welcome back to a new video. Ngiyabonga kakhulu for coming. Thank you very much you guys ukuthi ungijoyine. So please do subscribe, like video, share a video as well as ukubuka ama-advert. So now ngizothanda ukuthi phindele njalo odabeni lukaSiya Mhlongo wasokhosini siyazi ukuthi unecala ke lokushaya alivulela ngoba isiqanda mate sakhe, and then I did update you zolo lokho ukuthi uSiya ngathi ubebuyele enkantolo ke uze walithola ilanga lakhe lasenkantolo. And then on the particular story that I'm going to talk about ngathi bakhuluma ke ngokuthi lo obeyisiqanda mate sakhe akafuni ukuthi alivale ke lelo cala alidrope something like that, mhlambe bayamncenga ukuthi adrope icala leli likaSiya Mhlongo ngathi akavumi bafethu. So kuthanda kuba nzima lapha na kuSiya Mhlongo kuthiwa ke obeyisiqanda mate sakhe uyenqaba ukulisula lecala libhekene noKhosi FM. I think lolu daba lubhalwe nguCharles Khuzwayo kaIsolezwe. Now kuthiwa kusinda kwehlela ke kumsakazo weKhosi FM uSiyabonga Siya Mhlongo njengoba ke kuvela ukuthi ke owesilisa ukuthiwa ubeyisiqanda mate sakhe kuyenqaba ukwesula icala ke lokushaya amvulelalo nenkantolo yemantshi yaseThekwini. So iphepha lithole ke ngemthombo yalo ke ukuthi sekuhleke ngisho nezigwili zincenga kumangalo kuba asule icala kodwa kunhlangazimuka nomoya uthi azilimezi yetsheni. Shukuthi nje ngempela wayeheti kakhulu bafethu akavumi ukulisula lelo cala. So njengoba uSiya ke abuyele enkantolo ngomsombuluko icala lakhe liphinde lahlehlela kuApril 25 ngenxa yokuthi umbuso ke uthi akwakulungela ukuqulwa kwalo okwenza ikusasa lakhe lingacaca okhosini njengoba ke lo msakazo umatasatasa ke nokuhlelela izinguquko eziqala ke ngoApril 1. So ngebhadi ke lo bhuti akavuma ukulisula lecala kaSiya Mhlongo singazi ukuthi manje ifuture yakhe ithini ke laphana okhosini. Kuke kwavela izindaba zokuthi ke lo msakazi uke wanikela emahhovisi akwa SABC eThekwini ke ngenhloso yokucela ukubuyisela ke emoyeni, kodwa abaphathi bokhozi bashaya phansi ngonyawo bathi udaba lwakhe luyoze lumunyungwe ke kahle uma ke sekuphele ke icala abhekene nalo. Ke manje uSiya kubevele phambi kwemantshi umhlonipheni Sibiya nomshushisi uShinaz Hussein imantshi kuvezile ukuthi leli cala ke selihlehla ke okugcina. So lo msakazi ke ungaphandle ngesexwayiso ngenxa ke yezinsolo zokushaya alimaze kabi umlisa lona 29 uthiwa ke uyala ukulisula ke lecala bafethu ukuthiwa ke wayeyisoka lakhe ngesikhathi bephuma endaweni yokucima ukoma lapho ke uSiya ayigubha khona kusuku lakhe lokuzala. So ngaphambilini inkantolo yaguqa ngenxa yokuthi ke kwakusaqoqwa ke izitatimende ezeseke ubufakazi bomangale nomangale lwakhe. So uHussein watshela uSiya ukuthi ke leli cala ke ubona kukuhle kube ukuba lihlehle ke ngoba ke basadingida udaba lokuthi lidlule lesigabeni esandulela ke ukuqulwa kwalo. So icala libe selihlehliselwa ke uMarch 5. So ke kwavela ke nezindaba zokuthi ke lo msakazi uke wanikela ke lapha emahhovisi ngenhloso yokucela ukuthi abuyiselwe ke emsebenzini. Abaphathi bokhozi bashaya phansi ngonyawo bathi akuqale ke kuphele ke ngodaba lwakhe abhekene nalo bese ke usengabuyela emsebenzini. So uSiya umeke lapha emsebenzini ngesikhathi esakaza uhlelo ke ubusuku obuhle olungena ngo8 ebusuku phakathi nezinsuku. Ngaphambilini okhulumeli SABC ke uMonisi Apulelo waveza ukuthi uSiya uyena wazicelela ukuhoxa ekusakazeni lolu hlelo, akazange axoxe bafowethu or amise, uyena owathi can I await a little bit yabona. So ke manje uThema esethi ngicela ukubuyela but ayibo ima kancane qala uqede ke ngalelo cala lakho bese usungakwazi ukubuyela emsebenzini. So bake babe bekhuluma ngokuthi uhlelo ke lwakhe soluphenduka ubhande emtshelekwane njengoba ke lushayelwa abasakazi abahlukene onesikhathi ke mhlambe usuke ekhethiwe ngaleso sikhathi ukuthi akambambele ngelinye ilanga kube ngomunye, ngelinye ilanga kube ngomunye, kanjalo bafethu. So lo msakazi kungoqala ukuba asakazela uKhosi FM neMetro FM unyakenye. So uqale ke ukuzakhela udumo ke ngesikhathi esakaza lapha na kuGagasi FM eminyakeni edlule. So kuleli cala kuSiya umele ngosikhumbuzo Mathabela ophinde abe ngomunye wabefundisi abaziwayo lapha na kwaZulu Natal. So lona daba lokaSiya Mhlongo bengithi angine update ukuthi kuthiwa ke ubhuti lo owamvulela icala akavumi ke bafethu ukulisula, uthi nje azilimezi yetsheni wangambophisa wangishaya nalokho konke nje bafethu akavumi ke ukulisula icala. Singazi ukuthi manje njengoba kuthiwa ke babhizi lapha ngezinhlelo eredweni ukuthi uSiya manje ingabe ke iposition yakhe nokuyothiwa ningayo Nkosi yami ke asazi ke bafowethu. That is an update that I had mayelana ngokaSiya Mhlongo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi buka ivideo. Anything else ke ezobe iqhamuka ngokaSiya Mhlongo I'll definitely update you. So yeah mina guys, asiphinde sibonane njalo kwenye video ezolandela. Bye.